Ngipikwa yilezi ngubo engizigqokile ngizibolekile ukuze kubo ngibukeke ngingcono hleze mengingaqashwa nesimo sami lesizoba ngcono. Ngizamile ukuyiphendula yonke imibuzo abangijese yona kodwa qalile kangiqashwanga. Kepha angizulilahla ithemba ngizoqhubeka iCV yami ngiyithumele hleze nami ngenye imini ngiyoba ngomunye walabo abaphumelele. CV yami lapho ngikuthuma khona fike ukhulume kahle ngami. CV yami lapho ngikuthuma khona fike ukhulume kahle ngami. Njengalokhu imininingwane yami yonke ikuwe kanjalo namathemba ami wonke akuwe. Noma leso sikhala somsebenzi singabukeka singangifanele kodwa ngesisoka amagama akho awangincengele. Injabulo yami ekseni kade ngiya kwinhlolokhono ayilingani nendumalo esenginayo sengibuya khona. Bonke ke ebe ngibaxoxela bebedabuka. Bonke abebekusho kimi bengiduduza bebekusho kube sobala njengamazenduduzo kumfazi oshonelwe kuthiwa kalale ngenxeba. Nkosi mina kuwe ngiyakucela. Wathi masicele siyokwamukeliswa. Nangemivimbo yakho saphulukiswa lishilo izwi lakho asinakuliphikisa ilona vele eliyosiphilisa. Nkosi iqiniso lonke likithi iBhayibheli akukho elasifihlela khona nenani lemvimbo owabethwa yona siyayazi konke kusobala kushuthi ukhona owayibala. Noma Nkosi sesakulibala sikukhumbula ngoba siswele nami ngingomunye wabo Thixo ngiyakucela. Engabe ngisayoqashwa yini imfene sezaqaluze emabaleni kithi sile. Engabe ngisayosithola yini isikhala kulomsebenzi izikhopha sezakhala enhlanyumuzi mihla namalanga. Mina leCV engiyithumayo yokugcina nasemsamo ngishisile impepho abadala ngibacelile sengilindisiphetho. Ngingesikhukhukazi ngingechamisele ngingafukamele nami baqashi kuleli phepha bekumele ningilalele. Ukungasebenzi emulandweni wakwethu sekwaphenduka isiko. Ngiqasheni nami ngixoshe ikati eziko. Nina-ke bezenhlala kahle ngivakasheleni lana kangihleli kahle. Bizani ungqongqoshe wezemisebenzi afike uzongifica ekhaya ngihlela ngisebenzi. Angifuni kuzwa lutho ngomasipala sesikhathele yibo besibala bethi babala abantu abahlele emakhaya bangasebenzi namanje ngisahlele ekhaya angisebenzi hlezi imizamo yabo ayisebenzi. Ngiyazi kwisikhangiso somsebenzi benifuna umuntu oneminyaka emibili yesipiliyoni. Iphelileke mina empilo wesithathu lona ngifuna umsebenzi ngihlupheka. Ngifunde ngagogode kolishi ngeziqu ngiyangqongqoza kodwa iminyango kayivuleki. Ukufuna umsebenzi ngamanga sekwaphenduka isiko nama ngizenzi ngizama ukuxosha ikati eziko. Sengadansela isiginci senhlupheko. Usizi nokuba kungikhwahlela nami ngobugagu ngisina ngiphiketela. Ngonyawo ngiyakhahlela ngiyawachitha lamanzi ayisekho lenhlungu. Kuthiwa akulahlwa mbeleko ngakufelwa mina ngiyayilahla angifelwanga nginyumba angizalanga. Mina-ke okwami sekwaphenduka okwezandla. Nazo lezo zandla esengicabanga ukuzigeza hleze ngixolisa unembeza. Ngoba nekhubalo lomsebenzi ngilitholile. Kodwa ngazi noma ilona yini elingasebenzi njengoba namanje ngingakawutholi umsebenzi. Ngizamile nonke ngingofakazi. Iliphonsiwe inselelo ngazama ngahluleka sengiyaliphonsa ithawula. Noma kona kungekho lula kepha ngithemba ukuthi kona okuzongikhulula. Kuthiwa-ke izinkondlo noma ikhono lakho liyakuphilisa. Uma lokho kuyiqiniso angisawufuni umsebenzi izinkondlo zami ziphilise. Ngiyabonga.